ngakusho nje ukuthi ohambweni lami lokukholwa akaze ngithande lento le okuthiwa zikhundla ebandleni. Haleluya. Selokhu ngasindiswa 1999 13 October, akaze ngize kube yinto engiyihalelayo. Ngibonge igama lenkosi. Ngikhulele ebandleni, ngicela nje ukunikeza something ngami mhlawumbe kuzokusiza ukuthi understand. Ngikhulele ebandleni lakhona la ekhaya ngaphansi kukamfundisi uSibiya. Alibonge igama lenkosi. uphiwa Sibiya, abanye bayamazi. Amen. Ila engikhulele khona ebandleni until ngize ngibe lapha. Haleluya. Engakubalula nje ukuthi kusukela ngasindiswa, uma kumele ngigcotshelwe ukuthi ngibe umshumayeli, nganginqabile ukuthi angeke ngize ngiyingenile. Ngiyakhumbula amtshela umfundisi ukuthi ayangizike kuleli phasika ngoba ahamba ngangababikho angiqali. So ngangababikho, it happened that one of the Sundays ngiyafika ngisuka ngisasebenza eGoli, ngiyafika nje and kwaba nomongameli we-district u-Eret uzokwenzani la. Nangu sekhipha i-certificate usengumshumayeli wasebandleni. And kukho konke lokho uNkulunkulu emuhle, uNkulunkulu emlekelela. Ngiyilunga laleli bandla, ngisho ngifika ngisuka from Ngalia eNorthern KZN, ngifika la eMaritzburg, ngifike ngahlala ngaphansi kobuholi kamfundisi uCele nomama uCele ngakhonza nabo. I went to Johannesburg, ngahlala ngakhonza with uBishop Ingwana until I came back and then ngabuyela la eMaritzburg. Hallelujah. So uNkulunkulu elokhe emuhle njalo. Even ngisho indaba, there was a time uma ngikhumbula ngangenza standard 8, sakhumbula ukuthi kwakune-missionary umfundisi u-Eli wayerana iMiracle Bible College. Bake bahlangana nje ukuthi ngiye eBible School. Kunomzalwane ugogo LC hade wayeofarisha ukuthi ngizokhokhelwa to go to Bible School. Ngathi ngoba ngangibona umfundisi wami uSibiya uphiwayo ukuthi hayi kwadotseka kanzima kulento yasenkonzweni, so ngakaze ngize ngiyithande. Kodwa uNkulunkulu emuhle wangisiza, wangilekelela. Kwafika isikhathi la ngigcotshelwa khona ukuthi ngibe umvangeli. Ngagcotshwa that was 2010, ngigcotshelwa ukuba umvangeli. Nakhona futhi akaze ngik-applyele, abangiphethe ababona ukuthi kumele ngingene khona. Alibonge igama lenkosi. Yeah, so akaze ngize even ngisho ukufika kwami la, before I read the word, before even ngisho ukufika kwami la, there was a time lapha kwe-local church le ngikuyona, ngangikhona nje ngisupport umfundisi okhona, ukhona uSosibo, nami uSosibo, ngisupport uSosibo lapha kwe-local church. And yeah, uSosibo wathi hayi usawusilandela umakoti, kwamele wathi uBishop Nyoka ngoba ukhona uyingane yasekhaya, bamba la usizo silekelele. Ngangena kanjalo-ke. So yeah, uNkulunkulu emuhle wasisiza, wasilekelela. Haleluya. Kulo lonke lolu hambo ngiyafisa ukubalula unkosikazi uNkulunkulu akunikeza yena. Haleluya. ukaManana. Haleluya. Iswathi ke leli bangcwele. uNkulunkulu wangibusisa ngalomzalwane. Sashada ngo-2013. Ngiyakhumbula lelo suku. Haleluya. Wangibusisa umzalwane
active kwi-ministry engikuyona. Hallelujah. Abanye babethi mhlambe ngizophela uma sengikaliwe. Kodwa uNkulunkulu wafika with igrace eyahlukile phezu kwempilo yami. Hallelujah. Ngiyambonga uNkulunkulu ohambe nathi wasigcina wasilondoloza kuze kube manje nebandla engilibolayo. Ngiyabonga kakhulu kwethenjwa at the district level okhola ePietermaritzburg district from leadership kaBabunyoka to leadership kaMthiya. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu obemuhle. Hallelujah. Local church engikuyona siyabonga special also ukubonga to Bishop Shandu nomama and the leadership yabo sifundile okuningi. Hallelujah. uNkulunkulu ebasebenzisa phakathi kwethu. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bangcwele. Ngiyacela nje ukuthi nginezwe nje elilodwa amavesi amabili iziChronic. First is the Chronicles of Ghana, verse 20, Isahluko chapter 28, verse 9 to 10. Hallelujah. Elifundeka kanje. And you, my son Solomon, know the God of your father, and serve him with wholeheartedly devotion and with a willing mind. For the Lord searches every heart and understand every desire and every thought. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will reject you. Hallelujah. Bangcwele ungethemba kwenu ngalomsebenzi angikuthathi njenge-achievement futhi angikuthathi njengesikhundla. Kodwa ninikeze ilungelo lokukhonza. Okuyiyona nto engayiqonda ukuthi uma ngizalwa kabusha uNkulunkulu wangilethe ebandleni ukuba ngikhonze, to serve him. Alibonge igama lenkosi. So ekukhonzeni bangcwele into engiyifundile ukuthi uNkulunkulu osuke nenjongo ngokukhonza komuntu. Ingakho izwi lenkosi lithi labo ayebazi ngaphambili wabahlelela. Bonke igama lenkosi. He predestined them and he also called them, and those he called them he also justified them. Hallelujah. And those he justified he also glorified. So ilokho engikubonile empilweni yami, in spite of indawo engizalelwe kuyo nezimo umuntu abhekane nazo wadlula kuzona. So umyalezo njenganikeza wona kulama minute lawa singena kule administration, ziningi izinto ezisazokwenzeka, kodwa kunaleli izwi lihleli enhlizweni yami elikhulunywa uDavide kwindodana yakhe uSolomon. Into ayishoyo uthi know the God of your father. Bangcwele, we are not coming to introduce a new God to you, but we know the God of our fathers. It's not that in our administration you will start seeing funny things. Isifundiso esingekho right. We know the God of our fathers. Our fathers, they preached uNkulunkulu kuthina, and we have seen uNkulunkulu ebasebenzisa. We have seen people getting healed ngokubekwa kwezandla without holy water. Sibonile obaba bethu. We know we have many fathers abahambe phambi kwethu. Ngaba nenhlanhla mina ngabona okay Spear, abanye babona umfundisi uCele, abanye babona obaba uHlonga ongwana. Isonke une foundation esolid obaba bethu ayibekile. And namanje futhi esisingena as leadership, and it's not that we are starting from scratch njengoba uBishop eshilo. There is a solid foundation ekhona. We cannot put or install any new foundation, because the foundation of the church is Christ. Uthi Solomon ke uthi David Solomon, know the God of your father. We don't want to introduce omunye uNkulunkulu, but lo uNkulunkulu enimaziyo uyena
esizokhuluma ngaye. Alibonge igama lenkosi. And sikhumbule abantu esifunde kubo, singaphumi esifundisweni sebandla. We know our core values, ukuthi izwi kaNkulunkulu liyistandard. Siyazi ukuthi umoya engcwele iwona osolayo. Siyazi ukuthi isifundiso sethu sihleli ebungcweleni ngoba ngaphandle kobungcwele singembona uNkulunkulu. Isifundiso sethu sihleli embusweni kaKristu. Ukuthi uKristu uyabuya, alibonge igama lenkosi. Isifundiso sethu sithi all generations, izizukulwane zonke. Isifundiso sethu simele justice, isifundiso sethu simele generosity, alibonge igama lenkosi. Even though uSolomon wayengena eba inkosi, kodwa sizwa uma ekhuluma amazwi kwi1 Kings chapter 3 verse 8 from 2 verse 9 uthi uveza ukuthi as servant king, my request he request to Solomon abanayo wathi inkosi, your servant is here among the people you have chosen, a great people, too numerous to count or number. So give your servant a discerning heart to govern your people and to distinguish between the right and the wrong. It's my prayer bangcwele ukuthi uNkulunkulu asinikeze inhliziyo, a discerning heart, alibonge igama lenkosi, ukuze sihole kahle, alibonge igama lenkosi. Kumele it's our request bangcwele to serve, sibe nenhliziyo yokukhonza so that we may see expansion ngendlela emangalisayo. And uma ekhuluma lamazwi uSolomon uDavid wakhuluma kuSolomon kunezinto azenza mawufunda lesahluko lesi sika Chronicles chapter 28. Lithi David gave his son Solomon's plans for the temple. Okwesibili, he gave him the plans of all the Spirit had put in his mind for the court of the temple. Okwesithathu lithi benkosi, he gave him instructions for the division of the priest and the Levite, and for all the work of serving. Alibonge igama lenkosi. As uBishop omkhulu eshilo, i-leadership ekade ikhona, it's not ukuthi idiscardiwe, kodwa they are there for us to draw ulwazi and instruction, and also bakwazi ukuthi basize endleleni yokukholwa. Alibonge igama lenkosi. Ukuze sikwazi ukufinyelela emgomeni uNkulunkulu asibekele yona. Nakwi-vision leyo Bishop omkhulu ayithulayo phambi kwethu, uVision 2035. Alibonge igama lenkosi. Ukuze sikwazi ukuthi siplante amagatsha njengoba uVision 2033 esho. Alibonge igama lenkosi. So ngiyafisa ukumema zonke izizukulwane in this church to invite amadoda, to invite abesifazane, to invite men's ministry and invite women's ministry and invite youth ministry, Sunday school, pastors, licensed ministers, local church ministers, wonke ama ministries ngifisa ukuwamema ukuthi let us move together. In this next 5 years, this is my invitation that I'm extending to everyone, to all the generations. Let us move all together. There is a land that we have to conquer. Obaba bethu they put the foundations. It's for us to start building from that foundation. Let us work together. Let us keep the unity in spirit. Let us serve together. If we can remember one thing in Israel, we are all called to serve. We may have all these different names and titles, but we are called to serve. You can take away fullness, you can take away your bishop, but I will still continue serving. Because my main aim is to serve God.
in my local church, I have to support my pastor. Lithi silenkosini mawufunda incwadi kaJoshua chapter 1. Lithi Moses, the servant of the Lord. That's how lim addressa ngakhona. Bese lithi Joshua, the assistant of Moses. But if you read the last chapter, chapter 24, verse 29, lithi Joshua, the son of Nun, the servant of the Lord. How he changed from a helper of Moses to a servant of the Lord is through serving. I would like to invite you, let us serve together. In all the ministries just now, let us serve together. If we may stand with our feet and join our hands. As we join our hands, there is a divine power. There is the glory of God. Nothing can stand before us. Nothing can stand before us. This person who's next to you is not your enemy. That person is your fellow worker. That person is your partner. We have to see the Lord. We are here to serve. For us is to serve. Then we pray for the seven spirit that it must dwell upon us. Where you empty yourself and you serve. Your resources, but so your resources are there to serve the Lord. For you and your family, but it's for serving. The car you have, the house you have, the opportunities you have is for serving the Lord. It gives you power to get wet. Let me pray, and everybody must pray. Heavenly Father, we thank you. We pray for the seventh spirit. We pray for the seventh spirit. And we destroy the spirit of competition. We destroy the spirit of pride. We destroy the spirit of self-exaltation. We destroy the spirit of self-exaltation. Let your spirit, your servant spirit, let the mind of Christ be upon this church, be upon this conference. In the local churches,
very much. Be visited in the presence of the Lord. Siyabonga kakhulu address our bishop